Siyanibingelela bafowethu emakhaya nakuphi kuplani khona igama uNdukuzempi sivela kwenhlangano ithuleleni organization. Namhlanje lesibili umhla ka-30 January 2024. Siphuma lapha nakokhozi ingadi sokwenza uhlelo elaziyo ezweni sakhile. Namhlanje besikhuluma ngodaba olubuhlungu, udaba lukamfowethu ukhulise ingane kanti ingane akuyona yakhe kwaze kwa reveal DNA. Sesiphumile kokhozini njengamanje sinomfowethu la naye khona udaba ezengayo lobuhlungu naye. Ukhala naye ngomuntu wesimame noma ngabantu besimame akade ezwana nabo. Kodwa ke nanokunye kokhona okumthela kokhona empilweni yakho kuyengqinamba futhi uzosazisa ukuthi ukuphi abhekene nakho. Sawubona mntaba. Yebo sanibona. Kunjani mfowethu? Hayi. Ngisancike empilweni. Siyaphila insizwa bani igama? Oh Bongani uNdukuzempi kaNdlovu. uNdukuzempi. Yeah. Kephi gatsheni? Show wenkandla wesikazoma. Awu wesikazoma? Yeah. Oh hayi mina ekhaya komama kungale esitini. Hawu ngiseduze kwesitile sonana. Nginibuka ngaphesheya. Ngithenge sonana impela nje. Yeah. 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 Kukhala ngani sizavashela wenda kathuleleni? Hey, nginenkinga la bafowethu. Le nkinga yami iqale kahle kahle ngo-2008. Okay. Kusho ukuthi bengisebenza nje ngumuntu oshayela amaloli ke. Ama-truck yeah. Okay. Kusho ukuthi 14. Code 14. Yeah. Alright. Kusho ukuthi ngokuthi ke mawusebenza ekhaya awubiminingi ekhaya isikhathi esiningi. Ngesikhathi ungekho ke ekhaya kusho ukuthi ke abantu abathandiweyo bethu futhi la bathola khona ke amashansi bokuthi ke basigangeleke kanti idlozi lizombamba lo muntu wesimame engigangela. Ubona umuntu wesimame ozwana naye? Engizwana naye yeah. Umjolo noma mhlawumbe lo. Cha besithandana nje ngingakaloboli bengisacelile. Okay. Yeah. Hlala ekhaya? Sehlala ekhaya yeah. Inengane? Nginezingane naye abafana ababili. Okay. Yeah. Alright, qhubeka bafana. Kusho ukuthi kuthe nje kusemnandi sihamba neminyaka ngilo ngifaka imali ke akha ke ekhaya ngoba ikhaya ebelibheda libheda impela nje shuthi ke bengimthemba njengomuntu engimbona ukuthi mangifaka imali uyahamba ayothenga ama blocks no cement enze kahle ekhaya. Ngithe nje ngiyovula umuzi wami ekhaya ke esesiwakhile naye kusho ukuthi ngabamba ifoni yakhe kufona umuntu wesilisa ilapho ke ekwasuka khona ingxabano ke ngithe ngilele ebusuku wangishisa nendlu ke ngoba ngangithenga igenerator ugesi ubungekho ngangithenga igenerator no petrol about 2 kusho ukuthi nayo ke nje yonke ifinish yasendlini ongayicabanga ngiyithenge ka-Eredence ayiphumanga yonke lonto kwaphuma mina kuphela yilokho ke okungisukumisile ukuthi ngilo ngizama ke ukuthi ikuphi la engathola khona usizo ngoba impilo yami imile. Okay. Ngicela sibelela mntababa. Yeah. Niyaxabana ukuthi ubambe ifoni kuneshende efonini? Yebo. Waseniyalala ebusuku salala kwathola ukuthi ngesikhathi sixabana ngamgcina ecashe ngale kombhede. Yini wambeka isandla? Yebo ngavuma ukuthi ngambeka isandla ngoba ngangifuna lo muntu akhiphele umuntu kodwa ngamshaya ngempama eyodwa. Okay. Ngoba ngangicasuke kakhulu ukuthi lo muntu ngimenzele izinto ezingaka ngapha yangijolela. Wamkhipha umuntu? Kwathola ukuthi umuntu engimaziyo. Wasendaweni. Uyena ajola naye. Okay, kwalalo. Kushuthi ngalala. Ngithe ngiyavuka ebusuku kukhona into engathi nje vuka. Mayithi ngiyabamba ngithi ngiyaphenduka ngezwe ngathi khonto engishisayo. Mayithi ngiyaphefumula kusaphefumuleki. Mangivula amehlo indli yasha. Yebo, ingane ziphi? Uma wayithatha ingane ngoba wabona athi sixabene. Okay, yeah. Zahamba zawulela nangimama wahamba wafaka isigubhu sika petrol emva kwendlu wavula amagesi ngaphakathi endlini kanti amagesi awasaphumi kahle igesi lawa amadanga kama-19 isiphelile kusho ukuthi wayefuna nje ukuthi mangabe kungena umlilo la phezulu kumukele amagesi ngaphakathi kubhaste yonke into kusho ukuthi ngokuphuma kwami ngokubona ukuthi nangale endlini kamake uyashunqa ngikhala nginjalo ngagijima ngale ngafike ngashaya ibhakede ngelokuzana ngetshe ngoba ngathatha itshe ngalidi lavele lawa lithemaliwa lawela phansi noma kanti uyakhala ngapha uyabona ukukhiyelwe la eminyango ngakhahlela umnyango baphuma ke endlini ngakulala kamphansi ke ngoba ngangopha la ngiqhamukile isandla singasasebenzi. Obviously unyazwa yini esandleni? Ngashaya iwindi ngaphuma ngale iwindi. Endlini leyo endlini le ngangilele khona usushiswa? Sengishiswa. Uzama ukuphuma manje? Ngizama ukuphuma. Mushaya iwindi la kusika? La ngisika lana ke. Okay, isandla sinjani?
Ayi bafaka ingcingo la sikhubazekile nje ngathi into engasebenzi ngenxa umuntu esimama. ngenxa yomuntu esimama. Okay. Nakho sibuyele la mfethu. Uxabene nawe umuntu esimama. Yebo. Akaxabene nomama. Umama wamshaya ngesinqo. Ubona usho umunye. Uyena umakoti intambama kade ngakutshena ukuthi uzoyibamba uNdukuzempi lento oyenzayo. Hawu, nomama kanti uyazi ukuthi uyajola. Wayebona. Ebuye ebusuku ngemoto le ethenga usimende. Kanti sekudlule kusho ukuthi wasekudlule endaweni waphela nalowo muntu kunoyikhaya kubo kusho ukuthi babedlula laba babedlula khona benza into yabo abuye sesutheza la ekhaya. Ujola netruck ka cement. Even delivery yebo. Umama uyayibona lento. Uyayibuka lento. Kodwa akakutsheli nawe. Angitsheli wayesaba ukubhidliza umuzi ngoba nokuqala unkosikazi wahamba elala nendoda futhi khona ekhaya futhi. Hayi. Ngineyinkinga nje bafuthu. Manake mntaba sengiqala manje nami yabo. Uphotho yenzulwane ke manje. Owesibili umuntu esimama lo. Owesibili. Uyakujolela. Uyangijolela. Khona nomunye futhi naye. Oqala uma wengane zami oqala olotsholwe ngenkomo zasekhaya. Waba nje uma ke yena. Ngathi mangibuya mina la eThekwini wathi uma ngema ngibuza uphi uma wengane wathi uhambile indaba wathi shiya phansi ungabusabuza thatha umunye umfazi. Yila engabuya ngathola khona lo sisi. Kanti lo sisi engimthola uzongishisa nendle. Mana ke la lapha. Bonke labantu bayakujolela. Bayajola. Yini khona mhlambe la kushoda khona noma mhlambe khona inkinga. Uma ubabuza yini enza baze baphume ekhaya bayo kusho ukuthi ukuhambela kwami ngithatha 3 months or 4 months ematohoni engisuke ngiwatholile. Ama-piece job la. Uyabuya ekhaya. Ngifaka imali. Awukayishayela i-truck. Bese ngishayela yona vele. Ngisho khona ama-piece lapha yanthi ngibizana ngama-piece. Yeah. Manje ama-piece lapha imbiza le. Ama-piece job. Cha ama-piece angithi khona itemi yodrive ama-truck bizela ngathi ama-piece. Bokho 40 usha ama-truck ebhodweni. Yeah. Nitha nama-piece angithi. Ama-piece yabe sazingela oh nama-piece. Yeah. Sengibuza khona ngathi la ema-truckini kanti hayi lutho kuya ukuthi uyiphethe kanjani. Ngisho ukuthi uma usubuza ekhaya. Azikho induzo ukuthi indoda iqine phela ngoba i-truck ngiyacabanga ukuthi nokuhlala kakhulu. Yeah, kuma clinics hayi yena mina hayi bengi right ngoba phela ekhaya kunenhlaba kunayo yonke into. Mawufaka inhlaba nje ekseni awu yonke into iba right. Ubufika impela ugijima. Ngifike ngigijima egroundini ninazi ingane ekhona nje. Ngino 7 wengane. Yebo. Lo qala wahamba ngino 5 wengane zashona ezu4 kwasale yodwa intombazana. Iyona ephilayo manje. Lo ngathola kuyena ingane ezu2. Lo wangishisa nendlu wahamba. Ngazama omunye lo ngilobole manje wangishiya ngelockdown ngoba ngasasebenzi. Owesithathu. Mana. Angithi mina ngifuna ekhaya kube nomfazi. Hayi ngeke mntwana. Kunjalo nje empilweni. Emsamo ya kodwa uyojeka nabantu bamanga la baqamba manga. Ukungakholelwa ke into enenjalo kulo ngoba ekhaya bekwabantu abakholwa. Wasindisiwe. Yebo, abakholwayo. Bathini bona phela mawulokhu kuhamba umakoti kanje ekhaya khona inkinga ekhona. Kusho ukuthi ngokushonelwa umama izinto zibe seyilekhaya ke kumina. Ngokushonelwa uma bese nginoma kuphela. Ngoba phela mina ngithola umsebenzi manje namandla uzomfaka noka 4 sometimes nje simama. Hey. Ngikulonkinga ke kunzima ke. Ngoba nami bengimdinga kahle umuntu oyongivala amehlo. Yebo. Yebo. Nginalonkinga nje ukuthi ithiwane into enjena uyabona nje lo hambe ngelockdown ngimkhulisela ingane yazi yana 12 years efike nawo ngimthole naye. Ngamkhulisela ingane wangitholela ingane ezimbili zabafana. Ngabona ngihambe ngomlobola lo muntu. Ngoba ngiyambona ngathi uzama ukuyiphatha kahle uzothile kanti umbethe isikhumba semvu uyibhubesi. Yeah. Wangishiya ngelockdown. Ngale ukuthi nxa wantshontsha ikhadi lesalukazi lempesheni wahamba ukhipha impesheni yesalukazi. Ngimina ngapha eGoli ngilokhuze kuSARS. Ngaclaima kuSARS lapha ngathola leyo mali engiyitholile u7000 ngafaka u2000 ababona bacoshana ekhaya. Wathatha lo mali wathatha ikhadi lesalukazi wayiphuma. Kwaba ukuhamba kwakhe. Asukuphumelezekile mfethu. Kunzima bafowethu. Kale ukuthi nxa
udlala umuntu othi uyamthanda. Udlala umuntu othi uyamthanda. Ngapha mina ngigijima ko Cape Town kuphi ngamaloli ngifika ngifika yonke inhlobo yengozi. Ekugcineni ngapha ekhaya khona abantu abakwazi ukuthi umuntu ekwazi nje ubungazi nje mhlawumbe mathi uyangazi umkhaya ungidla ithende. Into enjani le? Uqale kanjani ukukhuluma nomuntu umazi kathi lo muntu ukuthandayo? Kusho ukuthi nawe ungenza isilimo. Manje kufanele ngenze njani mina? Ngoba phela ngiyabaza abawu2 bakhona abenza lento. Oyedwa ngane emoto, oyedwa. Laba lo washona. Umshipha lo ongishiselwe yena indlu. Yeah. Ugingene emoto washona. Oh. Ngiyamazi. Ukhona komnye umfana odrive itekisi ongithathele lo. Ogcina. Naye bengafuni ukumkhombisa ngiyabona. Kodwa abangakuthanda abayizihlobo bebesho hey awuvula amehlo la. Ziyawadla manje emsamo. Ziwadla mabili. Kwabona ukuthi sengihlele ekhaya ngelockdown angisasebenzi ngizoyibona yonke lento wabaleka. Ngoba bengithi mangifona ngisho nami ngisendaweni kanje athola ithuba ahambe. Ngithi ngiyafona ngifuna ukukhuluma nezingane athi ngisageza. Uma uqeda ukugeza ngicela ungixhumanise nezingane zokuthi ngiyafona ifoni sivaliwe. Obviously lo muntu akekho ekhaya. Mangibuza einganeni baba bese ngeke thina singene indaba zakho besinqena ukuqhatha. Yeah. Ngeke ukuthi kade ungekho izinyanga ezu6 ezu4 ubuzo uzolwa nomuntu uzovusa amacala ufike ekhaya ukhumbula izingane ukhumbula umndeni wakho ufike uhlale kube mnandi. Kumuntu onekhe nezingane. Yeah. Kumuntu okhonza izingane. Ngoba isifiso sami kwawo ukuthi ngitholele isikorokoro mase ngimdala sevenyana ngithuthele izingane lezi ezincane oba zihamba indawo ende uyazi ke ceremony mangabe mhlawumbe ukuzwe ngendawo yaseceremony zihamba indawo ende ngifuna ukuyithathela lokuncane banginika khona abazali bazo ngibuye ngihambele ngiyele eCranscopo ngiyithathele laba abahambayo abasuke bedrobheni eCranscopo nezalukwazi empesheni ngihlanganisa impilo ukucela bekuyinto engayithandi. So njoba ngizelana ke ngizocela ukuthi hayi uhulumeni mangabe ungangizwa hayi akangikhalise ngoba bengilobola labantu bakhe abavikela wathi ena singabashayi singabenzi lutho. Yeah. Kodwa bona badlala ngami. Amaqande la. Yebo. Amagcini ngachofoza. Singawachofoza. Lona liyachofoza ngapha. Baphathe kahle phela imbanzi sesizwe enzela abantu basibavela abantu besifazana. Kodwa bangahlukumezi nabo. Bangahlukumezi. Engithandayo ke ukuthi izingane zabalahla konina ihleli nami ngikhuluma nje isekhaya. Zathanda ubaba ke ingane baziyambona ubaba uyasinakekela. Manje zidla imbuya nothi nawe lapha. Kuyabhetha nje. Yabona ke njoba ngasasebenzi nje ngimiswe eIndia la. Ngithi ngibuya la kulona ngoJanuary njoba kuJanuary ngithi ngizosebenza oqala ukusebenza. India la vele lathi hayi umsebenzi awusekho wami. Hayi ke phela mawungixosha ngiholela phela. Lathi India linayo imali. Usebenza udriver lapha. Ngidrive yebo. Kanjani? Ngezi long distance. uNkulunkulu nje. Long distance? Long distance baba. Ikhothi 14? U14. Nesandla kanje? Mfowethu kunzima. No phela siyabaleka sinisaba kabi lemgwaqweni ama-truck. Ngihambele ngendlela engihamba ngayo angaze ngawisa mthwala angeze ngenza ngozi. Yeah. uNkulunkulu lokho engihlengile nje. Uyiphusha impela? Ngiyiphusha impela. Yilo lishwa ke selingehleleke nakhona ebengathanda ukuthi ungenelela ukuthi waxoshwa nomuntu engale kwewarning ngale kwe uthi wonile ngale kwenotice uvela uqoshwe kuthiwa awusekho umsebenzi wakho. Liqasha elindiya lazo uthi limele esandleni? La ngiqasha. Noma phela angithi ngiyisifihla. Hayi ngiyasifihla abasuke nami ngenzela ukuthi ngikwazi ukusebenza. Ayikho into engisukwenza yenza. Yebo ngiyabona. Ngiyengizama ukudlela ukuthi ngisifihle mangithena nje ngikhuluma ngeke ubone ukuthi ngilimele. Yeah. Kube ukwazi kwami. Ngoba ngeke bangiqashe ngempela ngisho. Amaphoyisa alimisa endleleni mhlawumbe. Amaphoyisa asimisa phela. Vela uthi asefuna license phela. Asuke efuna license. PDP. Yebo. Ngikhipha license ngibafesela. Yeah. Ngiyarenta lapha engihleli khona ku manje. Nginempahla, umbhede, ifridge, angaleza izinto zozenjani manje ngoba angisebenzi phela kodwa ke mangasileli India liyangikhokhela lokhu ngixosha kwalo kanje le unfair dismissal ekubizwa ngayo. Ngakwazi ukuqhubeka nempilo. Likweleta malini India? Ukuthi lingixoshile.
Oh. Umuntu uma umgqosha uyamkhokhela. Okay. Yeah. Yiphi inkampani? Bengidonsa Gentrans la eClaywood ngisaphe kuyena. Lona lu S&D. Okay. Mina bengiyi subcontract. Okay. Lathi ngifundise abafana abawu2 kanje ukudrive ukuze bazi umsebenzi uma abe omnye ngekho umyangena asebenza oba alifuna ama truck ami. Ngabafundisa labafana abawu2 umsebenzi. Ngithengise ekhaya lasalela abathatha labasebenzisa omnye lamnika enye truck omnye lamnika enye truck angisena truck mina mangibuya semi kulabafana sabanga nje bonus. Yeah. Uthi ngicela ibonus phela sengisebenze 2 years awungiregistile awunginike payslip ngikwazi ukuthi ngiye emabhenki nami ngiboleka imali ngithola isikorokorwana sokuthi nami ngikwazi ukuya emsebenzini. Okay. Okufuna njengamanje okucela mfethu la kuthina nje engikucelayo njoba ngibhalele kathuleleni nje ukuthi ngicela bangisize. Ngicela bangisize ningenelele ingicelele ekhulumeni ukuthi uma engakwazi ukungixhasa ngikwazi ukwakhela izingane zami ngoba izindle engihleli kuzona lapha ekhaya lezi ezu2 ziyabheda ziyanetha. Ukugxazana ngisakhona ukuya phambili akusebenzeki. Ilonto nje ngiphethe kambi ukuthi ekhaya kunje noma ngayohlala ekhaya ngithole mhlambe leyo mpesheni kodwa ngizohlala kiphi indle. impesheni awayiholi njengoba ulimele. Ngayihola ngizange ngayihola ngoba bengilo ngizamela. Ufuna ukuyibhalisa 2000 ngeke kungenzele lutho. Kodwa ufuna ukuyibhalisa phela ngoba imali yakho la njengoba ulimele esandleni ufuna ukuyibhalisa. Yilokho ke bengukhalela ukuthi angazi ngenzeka kanjani. Kahle kahle nje uhulumeni mayengahluleka ukungixhasa ngalesinqephezelo engisicelayo. Hayi ngingacela kuba abafowethu laba abadrivayo oma truck inini nosomatekisi abangenelele bangixhase ngalokho abangangipha khona. Noma itoho. Okay. Elilocal. Ngingakwazi ukuphila noma omasipala ke makukhona umasipala ngihambele nalamantombazana athutha udoti la akunankinga ngakwazi ukusebenza ngoba ngiyayimisela emsebenzini. Kodwa ke mfethu ngicela ukuthatha ithuba le ngikubonga. Yeah. Ukuthi kukhona konke lezimo osodlule kuzona ethinta abantu besimame. Awuzange ufikelwe inhliziyo embi nothatha inqumo wrong. Yebo. Ngithi ukusaba ijele phela kuthiwa ejele kunzima ejele. Manje mina ngiya ubhlungu angibuthandi. Yeah. Angibuthandi ubhlungu ngoba angithandi nawe futhi wenze into embi komunye umuntu. Impilo engikhule ngiyiphila yasemakhaya uma ngikubona udlala ngomunye umuntu ngibona lo muntu udlala ngaye ngangigcina ngimlwela lo muntu. Sekubone nombani ukuthi hayi bekufanele kodwa mkhuzele. Uganga ngomuntu. Yeah. Angizwani umuntu odlala ngomunye umuntu. Manje sekudlalwa ngawo manje. Manje sekudlalwa ngami ke manje. Akasekho ozovikela. Akasekho ozongivikela. Sebephundula ibhola. Kanti angilona. Uyibamba nje. Yeah. Ngina 50 years manje mangibuka phambili kulo 50 years ngingenalutho kanje. Ngidlala abantu bathatha inkomo zakithi ngithi ngiyalobola bejike behambe kanje. Umhlumba mfowethu. Umhlumba. Umhlumba. Umhlungu. Kodwa ke amalungelo ke ayikho into engayenza. Ukubekezela nje. Lo ucasha ukubekezela. Nkosi uzungisize. Umhlungu. Njengamanje ngiyarent lapha akunayo imali yokurent. Uma ngiyekhaya ngizothi nyonzane ekhaya. Urenta malini mfethu lapha? 8000. Mangisuka la ufune ngoba acela ukuthi ngicela bangibekezelela ngasebenza. Ngisazola indaba yaleli India lelingokhe imali yami ngoba lingcoshile. Na ukuthi ngizoyilwa kanjani angazi. Ngicela ucele la mfethu ushine inamba yakho laba bangafisa mhlawumbe abafisa lapho kukhona ukuprocess sivanene mhlawumbe makukhona bangathinteke enhlizweni ukuthi bakuthola kephi nami. Amanzi awekho la. Sixolele mfethu amanzi asiwathi baleli bathweleni siyasibona isimo sesibhekene naso umfowethu uvuka imijombi njengamanje. Kubuhlungu bafethu, kubuhlungu ubona indoda ekhala, indoda kuthiwa ikhala. Sithi sisho indoda ikhala. Uyabona njengoba nje manje sesiyibona inyembezi zendoda akuhle.
asiyazi inhliziyo yakho ukuthi yenzani ngaphakathi ngesimo kusona sifaka abantu besimame. Siyabonga ngoba ukwazi le kumfethu ukuthi eze aphumele ngaphandle ngaphambili eze kuthini. Abanye abaphumeli kuthini bathatha umthetho ezandleni. Sizozethu usebule umuntu esimame sekwenzeka ukuthi abanye bathwala befile bengazwe babulewe obani. Thina sesibuke lokho sokuthi kuphambi kwethu ukuthi lo muntu osuke bulo esimame kanje isidumbu sashiwe kanje bekwenze njani sibuza imbuzo esingeke siyiphendule ngokungazi ukuthi bekwakusuka. Awamaningi ngamadoda njengala kodwa siyawa encourage siyaqhuzela ukuthi indoda iphumele obala. Sizama ukuthi siyilekele nokuyeseka lesimebhekene naso. Njengoba namanje ngicela abafethu South Africa ukuthi ngicela simesekene umfethu kulokho kungaba namandla. Njengamanje uyasho ukuthi akana ngisho imali yokurent. Usazwe kuma stand ayokhuluma, uma stand niyabaza ukuthi bafuna imali. Bese ngeke mhlawumbe sakwazi nganza ukuthi ukumlela simshayele mhlawumbe singamshayela khona mhlawumbe okuuthanda okusuke enhlizweni kulabo uNkulunkulu ayothatha into mhlawumbe inhliziyo zabo. Sizoyifaka inamba yakhe yokucima la ngaphansi mfethu. Yebo. I-account namntaba yebo ikhona kodwa angiyazi ngekhanda. Na i-account sizoyifaka la ngaphansi. Izovela bafethu siyacela South Africa siyacela. Ake sisukumeni madoda zinsizwa zakithi ake sisukumeni South Africa. Simele sihlaba lesibhekene naso. Uma sikhuluma siyokothola ukwelapheka nokuthi iva silibangule. Sibone ukuthi masibambene siya kanjani phambili. Kukhona safethu ukubeka mntaba. Hayi ukucela nje ukucela ukuthi umsebenzi engakhona uku-afford uma ngabe engaxhaseki la kumasipala la ngakwazi ukuyigquzela lana kushayela iloli ubekela abantu bakline ngiyakwazi ukolahla udoti anginankinga uma kukhona ongakwazi ukungisiza ngifake noma kamasipala ke emsebenzini engathi lulane engakwazi ukuyenza hayi long distance ngikwazi ukuphilisa lezi ngane nginengane ezu7 ziyafunda ezu4 ezinye ayisafunda nazo ibhadlela lapha ekhaya emakhaya niyazi akwazi ukuphuma ushoniphi kunzima nje hayi kunzima bafowethu angenaka umuntu okwazi ukukhuluma angikhonzanga ukukhuluma ngoba ucela ngikwazi ucela bengumuntu obeyibambela ngihlala isitofela njengomama ngoDisemba ngihlukanisa ukudla kudla ingane imali engifika nayo ngithenge lokho kuzojabulisa ingane manje kuyabheda mangibuke emumva ngidlala abantu ebengithi ngiyabathanda ngivele ngifikele uSathane uthi hawu angilali mina ebusuku ngikwenzeni nginalombuzo nje yini embe wrong engiyenzile songazi ungenze kanje ungazi ungenze kanje kulo kubekezela uba nesimilo ukusho ukuthi mangaboshwa wena ngiboshwe lo 10 years wena ngabusa uwathuthu emingane mhlawumbe uswayibulala ngoba umbulali ukwazela ukumbulala ngilele bafethu hayi lungile ucela nje mangathola itohwana ke ukuthi ngiphile ngikwazi ukuthi ngihambise okuncane kulezi ayingane ngoba ngeke ngiye mina ngohlala ekhaya ngisemncane kabi ukuthi ngayohlala ekhaya angeke ngikwazi ukuhlala ekhaya. Siyabonga mfethu. Yebo. Libhlungu sizilakho South Africa. Siyabonga. Ama ukuthi khona abangangisiza 0712 790 365 0712 790 365 uNdukuzempi lo wakaNdlovu lapho oDukaneni. I-account sizoyifaka le account yakho mfethu kulabo abangafisa ukuthi bafake esivivaneni. Siyabonga ngonyaka. Ngibonga mina ngibonga nje ithuba eninginike lona ukuthi ngiphumele obala esehlweni kade lento ngangigodlile ngifuna ukuyikhipha mhlawumbe ngizoke ngelapheke nasemqondo noba ngithi ngidingana lapha ekuthiwa bayakwazi ukukhanselisha oba even yena umuntu esifazane mangilele eduze kwakhe mayike wanyakaza nje nami ngiyanyakaza akutholi ubuthongo ngoba ngimazi unyakaza nani awumazi unyakaza nani. Sizokuzamela mfethu sizokuzamela bakhona sisebenzisana nabo
abasezayo kulweni ngengqondo. Bengisize nje ngoba angizazi omunye nje uzowasho mina ngiphekelwe umuntu wangaphandle lapha laba yebo ukubona bakhona abanye abangena nento engasiphi kodwa uyasebenza bathunga la uyena engiphekelayo ophekayo ngihla kuyena ngoba angikwazi ukugoqoza uphuthu maye ngihla kuyena naye sesike sasusana nje ndoda ethenga isitofu angimtsheli ukuthi angikwazi ukulokhuza ngithula angifuni ukumtshela ngilimele la hey kunzima nje bafowethu kunzima hayi siyabonga hayi kubonga mina ithuba thank you yeah